Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Bingelelwa ubaba uNsibande. Ngithi ukuthula kwenkosi makube nawe, ngicela sithandaze. Baba, egameni likaJesu siza kuwe Nkosi, sibonga ukuphila ezikhathini zokugcina okwaprofethwa umprofethi uJoel kuchapter 2 ethi kuyakuthi ngasemva ngithulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama, namadodana enu namadodakazi enu ayaprofetha, abadala benu baphupha amaphupho, izinsizwa zenu zibona imibono, naphezu kwezingceku nezingcekukazi zami ngalezo zinsuku ngiyakuthulula umoya wami. Ushilo Nkosi wathi uyoveza izimangaliso ezulwini nasemhlabeni, igazi nomlilo nezinsika zomusi. Ilanga liyakuphenduka ubumnyama, inyanga ibe igazi. Lungakafiki usuku olukhulu nolwesabekayo likaJehova. Utheke Nkosi kuyakuthi bonke ababiza igama likaJehova bakhululwe, ukuba entabeni yaseSiyoni naseJerusalema kuyakuba khona kube ngabasindileyo njengalokhu ushilo, naphakathi kwabaseleyo kube ngababizwa ngegama lakho. Amen. Bangcwele, siyambonga uNkulunkulu ukuthi sihlangane futhi namhlanje. Ngangitheke sizoqala isihloko esisha, kodwa ke ngokulalela ubufakazi engikholwa ukuthi usubulalelile manje, uNkulunkulu uvumile wakubeka kimi ukuthi masisiqhube isihloko semsebenzi yenyama ukuze silungise le ndaba yabantu abadla ingulube nabangayidli ingulube, ukuthi lithini lona izwi lenkosi ngokudla nokungadli ingulube. Senibuzwileke ubufakazi esesibethuleliwe. Njengamanje ngicabanga ukuthi ke kufanele sibheke le ndaba ngokuvunyelwa inkosi, sibuke ukuthi izwi lenkosi lithini lona ngokudla nokungadli ingulube. Masibheka izwi lenkosi laphaya kuLeviticus chapter 11, siqala ukufunda kuverse 1 kuya ku-8. Isihloko sithi izilwane ezihlambulukileyo nezingcolileyo. Jehova wakhuluma kuMose naku-Aroni wathi kubo, ishoni kubantwana bakwa-Israyeli nithi yilokhu okuphilayo eningakudla kuzo zonke izilwane zasemhlabeni. Wathi kuverse 3, zonke ezahlukanisa inselo nezidabula inselo kabili nezetshisayo kuzo izilwane lezo ningazidla. Verse 4, kepha lezi aniyukuzidla, zilalelisiseke. Kwezetshisayo nakwezahlukanisa inselo, ikamela, ngokuba liyetshisa lingahlukanisi kodwa inselo, lingcolile kini. Verse 5, nembila, ngokuba iyetshisa ingahlukanisi kodwa inselo, ingcolile kini. Verse 6, nonogwaja, ngokuba uyetshisa engahlukanisi kodwa inselo, ungcolile kini. Verse 7, nengulube, ngokuba iyahlukanisa inselo, idabula inselo kabili, ingetshisi kodwa, ingcolile kini. Ningadli inyama yazo, ningathinti izidumbu zazo, zingcolile kini. Mufunda uverse 9 ke sesitshelwa lezo okufanele sizidle. Angizukuya ke lapho ngoba sesitholile ngengulube, ingulube lena esigxile kuyo. Ngoba la kuleli izwi siyamthola uNkulunkulu uJehova Sebawothi ekhuluma kuMose ethi makatshele uAroni, uverse 7 ocacisayo ke, kodwa uthi tshela uAroni ukuthi yilokhu okuphilayo eningakudla kuzo zonke izilwane ezisemhlabeni, uthi makudliwe ezahlukanisa inselo nezidabula inselo kabili nezetshisayo kuzo izilwane lezo ningazidla. Kodwa maziphambana lezi zinto, esinye isilwane senza okukodwa okunye singakwenzi, ngoba kufanele kudatshulwe inselo kuphinde futhi yetshise.
verse 7 usayacacisa ukuthi nengulube ngokuba iyayihlukanisa inselo idabula inselo kabili kodwa ayetshisi. So kuNkulunkulu ke wakhuluma lawo mazwi. Masibheka ke uDeuteronomy 14 sithola nakhona isihloko esithi izilwane ezihlambulukileyo nezingcolileyo. Uma sibheka ke sisuka lapha kuverse 7, nokho lezi aniyukuzidla kwezetshisayo nakuzo ezidabula inselo, ikamela nonogwaja nembila ukuba ziyetshisa zingahlukanisi kodwa inselo zingcolile kini. Verse 8, nengulube ngokuba iyahlukanisa inselo ingetshisi kodwa ingcolile kini. Aniyukudla inyama yazo ningathinti izidumbu zazo. Abantu abaningi-ke bakholelwa ukuthi akufanele futhi ingulube idliwe ngoba ingulube injani inamadimoni. La sifunde khona umthetho kaNkulunkulu awubeka kubantwana baka-Israyeli ebanqumela izilwane ezingcolile nezilwane ezingangcolile. ITestament elidala leli abaningi abathi igama iTestament isivumelwano esidala. Kodwa ake silungise nayo le ndaba yengulube ngoba kuthiwa zinamadimoni. Masibheka izwi lenkosi kuMark chapter 5 siqala kuverse 3 sigcine kuverse 13. Sobekezela nje maningi amavesi ukuthi ufuna sicacise kahle le ndaba abazalwane bayizwe. Isihloko sakhona sithi ukukhishwa kwamadimoni. Uthi-ke noma ngiqale kuverse 1, base befika phesheya kolwandle ezweni lamaGerasa, esephume emkhunjini kwahlangana naye masinyane umuntu ovele emathuneni enomoya ongcolileyo. Wayehlala emathuneni kungasekho umuntu ongambopha nangeketanga. Ngokuba wayeboshwe kaningi ngawozankosi nangamaketanga, kepha amaketanga ayiqashuliwe nguye, nawozankosi babephuliwe, kungekho noyedwa owayenamandla okumthambisa. Ngesikhathi sonke ubusuku nemini wayesemathuneni nasezintabeni ememeza ezilimaza ngamatshe. Ngani na? Ngoba wayenomoya ongcolileyo. Lisho njalo izwi lenkosi kushuthi wayenedimoni. Athi verse 6, wathi ukuba mbone uJesu esekude wagijima wakhuleka kuye. Yabona amadimoni ayamazi uJesu, kuyamangalisa kunabantu abangamazi uJesu, agijima akhuleka kuye. Wayesememeza ngezwi elikhulu ethi, nginamsebenzi muni nawe Jesu, Ndodana kaNkulunkulu ophezukonke. Ngikufungisa uNkulunkulu ungangihluphi. Amadimoni ayazi noma isiphi isikhathi mayebonana noJesu azohlushwa. Athi kamfungisa ke uNkulunkulu, amfungisa ubaba wakhe, ungangihluphi. Ayamazi athi uJesu indodana kaNkulunkulu ophezukonke. Athi verse 8, ngokuba uJesu yena wathi kuphuma kulo muntu moya ongcolileyo, phuma kulo muntu moya ongcolileyo. Wayesembuza ethi, ngubani igama lakho? Jesu obuzayo, ngubani igama lakho? Wathi kuye, nginguLegiyona, igama lami ngokuba sibaningi. Kusho ukuthi kwakwamagama amaningi, kwangekulungu ukuthi kuthiwa usibanibani usibanibani usibanibani. So mabehlangene wonke lamadimoni anguLegiyona ayengaphezulu kwekhulu 100. Lisho lokho leli gama. Wathi verse 10, wamncenga kakhulu ukuba angabamukisi kulelozwe. Kusho ukuthi kwasekuncenga amadimoni athi ungasusi kulelizwe. Uyazi ukuthi amadimoni asayiniwe. Indawo nendawo inamadimoni ayo. Indawo nendawo inenkosi yamadimoni. Ngake ngayixoxa leyo ndaba. Ngicabanga ukuthi kwenye i-devotion noma kwenye inkonzo emfushane ngathi njengoba masingathathi
ipolitiki yezwe lase-South Africa. Mongameli wethu babu Ramaphosa upresident khona ama-premier phansi kwakhe aphethe izifundazwe bese kuba khona ke nama-MEC phansi kwama-premier. Namadimoni kaphethe kanjalo khona eliphethe iSouth Africa lonke idimoni bese bakhona amadimoni aphethe izifundazwe KZN, Gauteng, Western Cape kanjalo kanjalo. Phansi kwawo ke bese kuzoba khona ke lawa aphethe njengoba kunama districts omasipala. Kunjalo nje ke ikhundla zikamoya zamadimoni. Ayamncenga ke athi ungasisusi kulelizwe ngoba asayiniwe uSathane ukuba ngasuswa. Siyezwa ukuthi kwakukhona uthi verse 11 kwakukhona lapho ngasentabeni umhlambo omkhulu weingulube eziklabile. Lamadimoni amncenga uJesu athi sithumele ezingulubeni ukuba singene kuzo. Ngoba iphutha elikhulu lele lenziwa abefundisi mabekhipha amadimoni. Abalidirect balitshele ukuthi alishone kuphi. Dimoni ufuna ulitshela ukuthi ufuna lephi ngoba mawungalitsheli lizozikhethela. Uzolikhipha kulomuntu livele lingene enganeni yakhe, ulikhiphe kulomuntu lingene kumakhelwane, ulikhiphe kulomuntu lingene komunye okhona la ebandleni makuthi kusenkonzweni owiki. So likhiphe ulitshele ukuthi ufuna lephi. Mina ke ngokujwayelekile angathi ngikujwayele manje ngilikhipha nje ngilikhomba esihogweni ngqo. Lihambe liyosha ngoba ngiyena umngani walo anginandaba nedimoni. So kaceleke la madimoni athi sithumele ezingulubeni ukuba singene kuzo. Verse 13 uthi uJesu wabavumela. Omoya abangcolileyo baphuma bangena ezingulubeni. Umhlambi wagulukudele weni waphonseka elwandle kungathi izinkulungwane ezimbili zamenza elwandle. Idimoni khumbula ingelosi ezamelana noNkulunkulu noSathane zase ziyaxoshwa. Ngakho ke ingelosi ayikwazi ukuyophila esilwaneni. Ingakho kathi mayingene engulubeni ingulube zabaleka sezipossessed zaphonseke weni kanti leli waleli kunolwandle ngaphansi kwalo zafa zonke. Ku-obviously ukuthi mase zifile zazingeke zihlala amadimoni awahlala endweni efile kodwa siwazi ukuthi ayaphi. Ngakho ke lezo zingulube okuthiwa zazi u-2000 zafa olwandle zonke. Ngakho ke ingulube noma yipi ekhona ayilinalo idimoni. Idimoni alikwazi ukuhlala esilwaneni. Idimoni kwakuyingelosi yasimelana noNkulunkulu iholwa uSathane baxoshwa ezulwini basebeba ngamadimoni. Ngakho ke ayikho ingulube nedimoni ezangenwa amadimoni zaphonseka olwandle zonke zafa. Ngethemba iyacaca leyo ukuthi ke ingulube ayinalo idimoni. Ngokuvuma kwenkosi ke bangcwele ngoba seku 1330 isikhathi ngcono siqhube ngoba iseyinde yona hayi kakhulu. Ngokuvuma kwenkosi asiqhubeke kusasa sesibuka ke ngqo ukuthi uthini uNkulunkulu eTestamenteni Elisha ukhuluma uthini. Khumbula uJesu wathini lapha kuMathewu. Sikhulumile kakhulu ngalelo zwi ngesikhathi ngikhuluma ngomthetho nabaprofeti isabatha ukuthi uJesu wathi kuMathewu 5:17 ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti. Angizange ukuchitha ngize ukugcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini kuze kudlula izulu nomhlaba kusoze kwadlula gamana linye nesicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Akazile ukuzowuchitha uJesu umthetho nabaprofeti kodwa uzowugcwalisa. Ngiyacela sithandaze baba egameni lika Jesu siyabonga. uNkulunkulu wethu onomusa ngiyakhuleka ngiyacela kuba Nkosi izwi lakho licacise nangaso lesi sikhathi ubusise lona loyo lalele sicela ngegama lika Jesu ophilayo. Amen. Babonise bande okufisela usuku lumnandi. Amen. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye.
Ngiyabingelela ubingelela ubaba uNsibande egameni lenkosi uJesu ngithi ukuthula kwenkosi makube nawe. Ngicela sisondele kuNkulunkulu wethu ngomkhuleko. Baba egameni lika Jesu siza kuwe Nkosi ngokuba wena Jehova uNkulunkulu wethu uyilanga lethu nesihlangu sethu. Nkosi siyazi ukuthi uyasipha umusa. Uyasihawukela uyasizwela usiphathisi njengokona kwethu. Futhi uNkulunkulu onomusa ayikubanqabela okuhle abahamba ngobuqotho. Ingakho Nkosi sithi ubusisiwe umuntu okwethembayo. Ngiyacela ke Nkosi ucacise izwi lakho. Nkosi usifundise indlela yakho esiyohamba ngayo. Sihambe eqinisweni lakho. Ukuba inhliziyo yethu iqonde into eyodwa yesabe igama lakho. Siyabonga egameni lika Jesu ophilayo. uNkulunkulu wethu uthatha udumo nangaso lesi sikhathi ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Siqhubeka nayo ke imisebenzi yenyama njengoba sikhulumile izolo. Ngiyacela ke silifunde izwi lenkosi ukusekela inkonzo yethu kwabaseGalatia chapter 5 suka kuverse 19 kuya 21. Yepha imisebenzi yenyama isobala ngokuthi ubufebe nokungcola namanyala nokukhonza izithombe nokuthakatha nobutha nokulwa nomona nokuthukuthela nokubanga nokwalana nokwahlukana nomhawu nokudakwa nokuxokozela nokunjalo engandulela ukuntshela ngakho njengokuba senganitshela ukuthi abenze okunje abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Sifunde abaseGalatia chapter 5 safunda uverse 19 sagcina ku21. Yathanda njalo ukukukhumbuza nje mntaka baba ukuthi abantu abakuKristu Jesu babethele esiphambanweni inyama yabo kanye nokuhuheka babethele ngisho nezinkanuko. Ngakho ke masiphila ngomoya masihambe futhi ngomoya. Singalifuni udumo luze siqalana sivela nomhawu. Ukuba lokho akuhlwanyelayo umuntu lokho wokuvuna. Uhlwanyelela inyama yakhe uyakuvuna ukubhubha kuyinyama. Nohlwanyelela umoya uyakuvuna ukuphila okuphakade kumoya. Ngakho ke mntaka baba ungaduki. uNkulunkulu akahlekwa. Kumiselwe ukuthi abantu bafe kanye emva kwalokho kube ukwahlulelwa. Sikhuluma ke ngemisebenzi yenyama sigqile kakhulu embuzweni ukuthi ingulube iyadliwa yini noma cha. Usuku lwesibili ke lolu sikhuluma ngengulube. Ngiyathanda ke ukuthi ngiye laphaya ngoba ngizokhumbula izolo sigcine sikhuluma ngengulube eziwu-2000 wazange namadimoni zaphonse kolwandle zonke zafa. Ngifuna ke siye kuZenzo chapter 10 indaba noma umbono kaKhoneliyo. Mawiqala ekuqaleni yasitshela ukuthi kwakunendoda Khoneliyo igama layo induna yekhulu yebutho elithiwe lase-Italy. Yayiyinsizwa noma indoda ekholwayo yesaba uNkulunkulu kanye nendlu yayo yonke. Akujwayelekile lokho ukuthi umuntu akholwe amesaba uNkulunkulu nendlu yakhe yonke. Kodwa siyakubona kwenzeka kuKhoneliyo ngoba kwakuyindoda le eyenza izinto ezintathu ezisemqoka. Siyazi namanje uDisemba lo sisondela kuJanuwari amabandla amaningi ayafasta ngalesi sikhathi. Umbuzo omkhulu uthi emva kwefasting uyayithola impendulo yomkhuleko wakho na? Kanti kunezinxa ezintathu zomkhuleko ukuze uphendule kwefasting. Kufanele uthi mawufastile ungadli bese ukhuleka ufunde izwi okwesithathu bese uphaba mpofu. Lezi izinto azihlukani zontathu. Iphaba mpofu, ufunde izwi ukhuleke bese uzila ukudla. Uzobona umphumela emva kwalokho. Ndoda kuKhoneliyo lithi izwi lenkosi mawufunda yayabela abantu abampofu izipho eziningi. Ikhuleka kuNkulunkulu njalo njalo. Uthe ngelinye ilanga yabona umbono ngokusobala ingelosi kaNkulunkulu ingena kuye ngehora lesishagalolunye lemini. Yathi Khoneliyo
lithi izwi lenkosi wayiqolozele nokwesaba wathi kwenze njani inkosi? Yathi kuye imikhuleko yakho nokwabela kwakhe abampofu izipho kwenyukile kwaba isikhumbuzo emehlweni kaNkulunkulu. Mntakababa, uma wabela abampofu, uma ukhuleka uzila, imikhuleko yakho nokwabela kwakhe abampofu kuyenyuka kuyoba isikhumbuzo kuNkulunkulu. Yathi ingelosi ithuma amadoda eJopha abiza uSimoni othile othiwa uPetro. Yena ungenisile kwaSimoni othiwa umshuki, lendlu ingasolwandle. Sihambile-ke ingelosi wabiza ababili bendlu yakhe nebutho elikholwayo kulawa wayehlala naye njalo, wabalandisa wonke. Konke okwenzakele wayesebathuma eJopha. Ngapha uPetro, mawusuka kuverse 9, uPetro wayezila ukudla ekhuleka. Yena ngehora lesithupha kuthiwa walamba kakhulu, wafuna ukudla, kepha besamlungisela wehlelwa isiyezi ngoba wayekhuphukele endlini ephezulu. Wehlelwa isiyezi, walamba kakhulu, kanti iqhinga likaNkulunkulu wehlelwa isiyezi kwase kwehla umbono. Verse 11, wabona izulu livulekile nesitshe esithile sehla njengendwangu enkulu sesihliselwe emhlabeni ngamathopho amane. Kusona kwakukhona zonke, libambe lelo gama mntakababa, zonke izilwane ezinezinyawo ezine nezinwabuzelayo zomhlaba nezinyoni zezulu. Mawukhumbula izwe silifundile uLeviticus 11 verse 1 kuya ku-8 noDeuteronomy 14 verse 7 no-8. Akuzona zonke izilwane ezidliwayo, kodwa kuleya ndwangu zaziphelele zonke izilwane. Kukhona ezinwabuzelayo, kukhona nezinezinyawo ezine, kukhona ngisho inyoni zezulu, zonke zihlezi kule ndwangu. Kwase kuvela izwi lathi kuye, vuka Petro, hlaba udle. Macabanga-ke into ephendula uPetro. Uthi uPetro, cha Nkosi, ngokuba ngizange ngikudla okuyichilo nokungcolileyo. Angithi ubona lezi zilwane phela kuthiwa zingadliwa. Ubona lezi zilwane esifunde ngazo izolo kuLeviticus 11 verse 1 kuya ku-8 nakuDeuteronomy 14 verse 7 kuya ku-8. Ezilwaneni ezazikhona ezingadliwa, ikamela lalikhona, nonogwaja wawukhona, nembila. Khumbula phela ngokuba lezi zilwane zetshisa zingahlukanisi kodwa inselo, zingcolile. Nengulube ikhona ngokuba iyahlukanisa inselo kodwa ayetshisi, ingcolile. Lithi izwi-ke silifundile kuDeuteronomy 14 verse 7 no-8, ani ukudla inyama yazo ningathinti ngisho izidumbu zazo. Nansi indwangu yehle ezulwini embonweni kuPetro. Kuthiwa vuka Petro, hlaba udle. Kodwa uPetro uthi cha Nkosi, ngokuba ngizange ngikudla okuyichilo nokungcolileyo. Laphinda izwi lasho kuye ngokwesibili lathi, lokho akuhlambululile uNkulunkulu ungasho wena ukuthi kubi. Lithi izwi lokho kwaphindwa kathathu, isitsha senyuselwa masinyane ezulwini. Lokhu-ke kuyasitshela lento yokuthi ungasho ukuthi lokhu uNkulunkulu asekuhlambululile kungcolile, ngoba sinjani? Samukela ngokubonga, samukela ngokubonga ukudla. Njengokuba ngithi-ke samukela ngokubonga, izwi lenkosi abaseKorinte chapter 10 verse 30 uthi, uma ngidla ngokubonga ngihlanjalazelwani ngalokho engikubongayo na? Ngakho-ke noma nidla noma niphuza noma nenzani, konke kwenzeleni udumo lukaNkulunkulu. Uma ngidla ngokubonga ngihlanjalazelwani ngalokho engikubongayo na? Yikho-ke ngesikhathi ubonga ukhuleka
uyangcwelisa. Ngesikhathi ubonga uthandaza, yikho lithi izwi Petro, uvuka uhlabe udle uthi qha Nkosi, ngaze ngikudla okuyithelo nokungcolileyo. Lithi izwi lokho akuhlambululile uNkulunkulu, ungasho wena ukuthi kumbi. Kuba uNkulunkulu njani? Ukuhlambululile. Uma ke siqhubeka sibheka izwi lenkosi, uzobheka nje uverse 23 no24 no25. Ngicabanga ukuthi okwamanje no26 ake sigcine lapho, sobuye mase siqhubha sikhululele kwamanye. Kuthiwa inkululeko yobuKristu, uthando, isihloko leso. Uthi kumpostoli Paul eholwa umoya ongcwele mayibhala, kuvunyelwe konke kodwa akusizi konke. Kuvunyelwe konke kodwa kwakhi konke. Akungabikho zifunelo kwakhe kodwa kube yilo naloyo afunele omunye. Verse 25, konke okuthengiswa esilaheni kudleni, ningahloli lutho ngenxa kanembeza, ngokuba umhlaba ungowenkosi nakho konke okukuwo. Usiyayizwa lento iyashintsha manje. uPetro ubone lonke uhlobo lezilwane endwangini, kwathiwa hlaba udle wathi angikudla okuyithelo. Lathi izwi ungasho ukuthi lokhu uNkulunkulu akuhlambululileyo ukuthi kuyithelo. Ungasho nje lokho nakancane ukuthi uthi kubi. Sekuthiwa ke manje konke okuthengiswa esilaheni asikudle singahloli lutho ngenxa kanembeza, ngokuba umhlaba ungowenkosi nakho konke okukuwo. Kuvunyelwe konke kodwa akusizi konke. Kuvunyelwe konke kodwa akwakhi konke. So umuntu angazifunela okwakhe kodwa kube lo naloyo afunele omunye. Izilwaneni okwakuthiwe esivumelweni esidala zidliwa, sizithola zinjani manje? Sezidliwa uma zidayiswa esilaheni. Uma zidayiswa esilaheni. Konke okuthengiswa esilaheni, abaseKorinte bokuqala chapter 10 verse 25. Konke okuthengiswa esilaheni kudleni, ningahloli lutho ngenxa kanembeza. Phela kufanele ngikukhumbuze ndlalifa yezulu ukuthi uRoma 10 verse 4 khona into asifundisa yona. Uthi uRoma 10 verse 4, ngokuba isiphetho somthetho nguKristu kube ngukulunga kubo bonke abakholwayo. Asisahambi ngomthetho, ngoba umthetho ulotshwe ezibhebheni zenhliziyo yethu. Uthi uNkulunkulu ngezikhathi zokugcina ngiyakuthulula umoya wami. So ke mawusuthululela umoya kaNkulunkulu, umthetho usulotshwe enhlizweni yakho. Isiphetho somthetho nguKristu kube ngukulunga kubo bonke abakholwayo. Konke okuthengiswa esilaheni kudleni, ningahloli lutho ngenxa kanembeza, ngokuba umhlaba ungowenkosi nakho konke okukuwo. Ngiyafisa siliqhubeke lelizwi ngoba ngilithathela esweni. waseKorinte bokuqala chapter 10, ngokuvuma kwenkosi izoliqhuba kusasa. Bese sibuya singena ke nakwamanye akhuluma ngokudla okuhlatshelwe abangasekho. Ngiyambonga ke uNkulunkulu, ngiyethemba usuphendulekile ngengulube manje. Impendulo uyayithola. Kodwa kuzocaca kahle ngikholwa ukuthi ngesikhathi sakusasa uma siqeda ngenzeka kusasa futhi ngingaqhubi lolu daba. uNkulunkulu mayivuma sinenkonzo yogogo nomkhulu, mhlambe ngizonipostela yona nginifakele yona. Udaba seliqhube ngoLesine. Ngiyaxolisa, ngicabanga ukuthi sizoliqhuba ngoLesine kusasa. Ngizonifakela inkonzo yogogo nomkhulu ukuvuma kwenkosi esobe sinayo ebandleni, sinoKhisimusi wogogo nomkhulu. uNkulunkulu akubusisa ngithandaze. Baba, egameni likaJesu siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga izwi lakho. Busisa ilona loyo lalele ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Babonsibande othi usuku olubusisekile. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Bingelelo ubaba uNsibande, ithi ukuthula kwenkosi makube nawe.
Dlalifa yezulu. Ngiyacela ke sisondele uNkulunkulu wethu ngomkhuleko. Baba, egameni lika Jesu siza kuwe. Nkosi, nangalesi sikhathi sibonga ukugcinwa nokulondwa phansi kwesandla sakho esinomusa. Ngiyacela Nkosi ngomoya wakho ingcwele licacise izwi lakho ube phakathi kwethu. uNkulunkulu wethu sisize, ngiyakhumbula ukuthi abantwana bakwa-Israyeli bahlubuka. uNkulunkulu onomusa kwiHubo 106 iyachazeka le ndaba. Baze badla okuhlatshelwa izithombe lithi izwi lakho kuverse 28. Bazihlanganisa noBhali Piyori badla okuhlatshelwa abafileyo. Bamcunula uNkulunkulu ngezenzo zabo kwabhoboka isifo phakathi kwabo. Siyazi Nkosi, inyama yabantu abafileyo iyagulisa. Ayigulisa umphefumulo kuphela, igulisa nasenyameni. Kwaze kwabhoboka isifo. uNkulunkulu wethu siza kuwe. Ngiyacela uyicacise le ndaba Nkosi, abantu bazi baqonde ngokwezwi lakho. Umoya ongcwele wena wedwa okwazi ukwambula izinto ezifihlakeleyo. Siyabonga, sikudumisa ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sidineke kade sikhuluma ke ngendaba yengulube. Ngoba bekukhona obuzile ukuthi kahle kahle indaba yengulube iyadliwa yini umzalwane noma ayidliwa. Ngase kuba indlela engiqhuba ngayo ke imisebenzi yenyama ebengithi siphelile ngoba sifisa ukucacisa lokho. Ake silifunde izwi lona lemisebenzi yenyama uGalatia 5 verse 19 yaku 21. Kepha imisebenzi yenyama isobale ukuthi ubufebe nokungcola, amanyala, nokukhonza izithombe, nokuthakatha, nobutha, nokulwa, nomona, nokuthukuthela, nokubanga, nokwalana, nokwahlukana, nomhawu, nokudakwa, nokuxokozela, nokunjalo engandulela ukuntshela ngakho, njengokuba senganitshela ukuthi abenze okunje abayukulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Sifunde ngoba seGalatia chapter 5 siqala kuverse 19 siya ku 21. Kahle kahle lapha kuverse 20 ilapho la ingena khona indaba yokukhonza izithombe. Ngicabanga ukuthi mangiphuma engulubeni ngizongena kuyona indaba yokukhonza izithombe ngoba bese kungasemaphethelweni ngendaba yengulube. Sizobuyela ke ezwini esadina silifunda baseKorinte bokuqala chapter 10 uqala kuverse 23 othi kuvunyelwe konke kodwa akusizi konke. Kuvunyelwe konke kodwa akwakhi konke. Akungabikho ozifunela okwakhe kodwa kube yilo naloyo afunela omunye. Konke okuthengiswa esilaheni kudleni, ningahloli lutho ngenxa kanembeza. Yonke into edayisa esilaheni siyayidla sihloli lutho. Verse 26 ngokuba umhlaba ungowenkosi nakho konke okukuwo. Uma ke omunye kwabakholwayo enmema nithanda ukuya, kudleni konke okubekwa phambi kwenu, ningabuzi lutho ngenxa kanembeza. Ngisazobuyela kuleli izwi. Ngithanda ukugxuma kuyo yona le chapter. Ngiye kuverse 32 no 33 ngoba ngifuna ukuqedela ingulube bese sikhuluma ngenyama yamadlozi noma ngenyama okuthiwa eyabangasekho. Uverse 32 no 33 ku chapter 10 uthi ningakhubekisi nabaJuda namaGreki nebandla likaNkulunkulu, njengokuba nami ngithokozisa bonke ngakho konke. Ngingafuni ukungisiza mina kodwa ukusiza abaningi ukuze basindiswe. Ngakho-ke asifanele senze into ngoba sizokhubekisa omunye. Akufanele sikhubekisane bazalwane. Abazalwane abaningi-ke banenkinga ngenyama yamadlozi. Uxolo, ngazi sengiphuthume ngijahe khona. Banenkinga ngendaba yengulube. Abanye baba nokubanga ngendaba yengulube. Bethi sona ukuyidla, abanye bethi akusona. Sengikuchazileke enkozweni ezidlulile. Kodwa ngenxa yokungakhubi ekhaya kwaNsibande siyayidla thina ingulube.
kodwa sakuvumelana nomama ukuthi masinevakashi sinama-visitor ubhekeni for breakfast asufake. Inyama yengulube asiyipheki ngoba kukhona umzalwane ozofika ekhaya azi ukuthi yena ngokwebandla lakhe noma ngendlela afunde ngayo inyama yengulube iyisono. Awu la kwaNsibande kudliwa inyama yengulube, cha, ayisho ukuthi abakholwa laba bantu. Angasho lutho, ahambe nalo mqondo engakhanyiselekile. So ngenxa yokuthi inyama yengulube isusa umsindo, asizuyidla, asiyidle masinama-visitor, sidla nje masisodwa. Ngoba sibona kona omunye uzohamba engabuzile, kanti onesibindi uzobuza, sivule imibhalo, simchazele, ahambe sekhanyiselekile. Ngakho-ke kufanele sikwazi-ke lokho ukuthi ngenxa kanembeza womuntu, aze khona la ethi khona uPhawule angisoze ngayidla inyama kuze kube phakade ngenxa kaniyani, ngenxa kanembeza womuntu, ngenxa yalowo muntu. Lokho sikuthola kwabaseKorinte bokuqala uchapter 8 mawuqala ukufunda kuverse 13 uthi ngalokhu uma ukudla kumkhubekisa umzalwane wami angisoze ngadla inyama kuze kube phakade ukuze ngingamkhubekisi umzalwane wami. Izwi lelo baseKorinte bokuqala chapter 8 uverse 13. So ke uma ukudla kwakho ingulube kuzokhubekisa abantu, ngcono ungayidli. Uma ke kuwukuthi vele sekuhlala kunabantu abaningi ekhaya kwaNsibande, asinankinga ukungayidli ingulube kuze kube phakade, njengoba abaseKorinte bokuqala chapter 8 verse 13 esho. Ngalokho uma ukudla kumkhubekisa umzalwane wami angisoze ngadla nyama kuze kube phakade ukuze ngingamkhubekisi umzalwane wami. Ngethemba iyacaca-ke manje sizwakala kahle lento ngoba phela bazofika abantu ekhaya bengakhanyiselekile, bathula abanye, uhamba ungabonanga ukuthi ulimaza umzalwane. So inyama yengulube iyakhubekisa kakhulu. So ke kungcono ngingayidli nawe ungayidli kuze kube phakade kunoma kukhutshekiswe umzalwane. Ngiyabonga-ke, ake ngibuyele-ke kuverse uxolo. Ake ngibuyele-ke kuverse 27 noma mhlawumbe uze ngiyiconnecte kahle. Bengikhuluma-ke ngokwasesilaheni, bengifuna ungena endabeni kaNembeza. Nembeza, ngoba uNembeza into eyinkinga. Ake ngibuyele ngiqale futhi kuverse 23. Usihloko sakhona inkululeko yobuKristu, uthando. Kuvunyelwe konke kodwa akusizi konke. Kuvunyelwe konke kodwa akwakhi konke. Akungabikho ozifunela okwakhe kodwa kube yilona loyo afunela omunye. Konke okuthengiswa esilaheni kudleni, ningahloli lutho ngenxa kaNembeza. Ngokuba umhlaba ungowenkosi nakho konke okukuwo. Verse 27. Uma omunye kwabangakholwayo enmema, ngicela ulibambe lelo, nithanda ukuya kudleni konke okubekwa phambi kwenu, ningabuzi lutho ngenxa kaNembeza. Uma nje umenywa umuntu ongakholwa, uthanda wena ukuya, yiya bese udla yonke into ebekwe phambi kwakho, ungabuzi lutho ngenxa kaNembeza. Verse 28. Kepha uma umuntu ethi kini lokhu kuhlatshelwe izithombe, ningakudli ngenxa yalowo okushiloyo nangenxa kaNembeza. Makunomuntu uzoqhamuka ekutshela ukuthi yabona njengoba nimenyiwe nje la, lokhu kuhlatshelwe amadlozi noma lokhu kuhlatshelwe abafileyo, ithizwe lenkosi ungabusakudla ngenxa kaNembeza. Verse 29. Kangisho owakho uNembeza, ngisho owalowo omunye, ukuba yini ukuba inkululeko yami yahlulwe nguNembeza womunye na. So kusho ukuthi amagama mawungadli, awudli ngoba usutsheliwe ukuthi kuhlatshelwa amadlozi, kodwa awudli ngoba lo osekutshelile ungafuni ukulimaza uNembeza wakhe. Ngithemba iyacaca lento. Verse 30. Uma ngidla ngokubonga ngihlanjazelwane ngalokho engikubongayo na.
Ngakho-ke noma nidla noma niphuza noma nenzani konke kwenzeleni udumo likaNkulunkulu. Ngamanye amagama ngithi usuthandazile wena wakubonga ukudla usuyadla. Aqhamuka umuntu athi lokho okudlayo kuhlatshelwa amadlozi kuyeke. Kodwa awukiyeki ngenxa kanembeza wakho, ukiyeka ngenxa yanembeza yalowo shilo ukuze angalimali angakhubeki ngoba wena usuthandazile usukubongile. Lithi verse 30 usahlanjalazelwane ngalokho okubongile na. Ngakho noma nidla noma niphuza noma nenzani konke kwenzeleni udumo likaNkulunkulu. Ningakhubekisi nabaJuda namaGreki nabandla likaNkulunkulu njengokuba nami ngithokozisa bonke. Ngakho konke ngingafuni okungisiza mina kodwa okusiza abaningi ukuze basindiswe. Ungafuni into esiza wena wedwa kodwa ukusiza abaningi ukuze basindiswe. Asikhubekisi bazalwane. Ngamanye amagama uma wena umenyiwe musubuza izinto eziningi ubumenyiwe uzophoxa okubeke phambi kwakho kudle. Lokho akusho ukuthi hamba uye la kushiwo khona kunomsebenzi senza umsebenzi kaSibanibani. Umenyiwe yebo kodwa utsheliwe ukwenza umsebenzi kaSibanibani awuyilapha. Sikhuluma ngalokho. Angikakafiki lapho ngiyaya lapho. Sikhuluma ngokuthi umenywe. Mhlawumbe ingane iqeda iminyaka ewu-21 yenzelwe ibirthday. Abantu abangakholwa kanti bahlabile ekwenzeleni ingane ibirthday ngale sebehlabele abafileyo. Wena umenyiwe kwathiwa ingane uSibanibani iqeda iminyaka ewu-21 sicela ufike. Hamba uma uthanda. Lithi uma uthanda hamba verse 27. Uma omunye kwabangakholwa yenimema nithanda ukuya kudleni konke okubekwe phambi kwenu. Ufike udle yonke into ebekiwe. Ngoba usuwenze njani usuthandazile wakubusisa. Kodwa maqhamuka omunye sekutshela ethi hayibo yabona njengoba nidla nje kuhlatshelwe izithombe. Ungabe usakudla ngenxa kanembeza waloshilo ayo wakho ngoba wena ububizwe ungazi futhi ungatshelwanga. Ngethemba iyacaca lento. Ngokuvuma kweNkosi sizongena ngqo sigxileke manje ekudleni inyama yamadlozi. Ngiyabonga ngicela ukuthandaza. Baba egameni elihle likaJesu siphambi kobuso bakho manje izwi lakho licacile izwi lakho liyakhanya. Ngiyacela ke Nkosi ngalo ukuba Nkosi ukhanyise liyisibane enyaweni zethu lingukukhanya endleleni yethu. Siyabonga egameni likaJesu busisa lona loyo lalele. Nkosi kumsize kumkhulise emoyeni. Konke lokhu sicela ngegama elinamandla likaJesu. Amen. Babunsibande ukufisela usuku olumnandi siyabonga.